Ufuna ukukhonza njengenkosazana wesilisa kwaShembe oguqula ubulili bakhe. Angiqale ngobingelela ngokwamukela le channel Maswidi Mina Production. Okubingelelayo umxolisi Mfana kaDlomo. Mangabe uyaqala ukufika, cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu utabe ngeze ngalo njengamanje luthi-ke odume emsakazweni emincane Mgungundlovu FM ne-MUT Radio uLungelo Qhiza Zondi wenze isicelo ebandleni lamaNazaretha nakumholi walo uNyazo lweZulu ukuba amukelwe njengenkosazane. uLungelo oneminyaka ama-31 waseWillow eMgungundlovu uthe usekhathele ukuhlala nabantu besilisa uma iyothamela inkonzo yebandla ethembeni langakubo eThulani, kodwa uthi-ke yena usefuna ukuhlala namakhosazane. Echaza uLungelo intokazi emva kokuguqula ubulili bakhe, uthe useneminyaka ekhonza kuleli bandla ngenxa yokuthi uyalithanda kanye noNyazi. Uthe nakuba isamile ukukhonza kulona ngenxa yokucwaseka ahlangabezana nakho, kodwa uyaqhubeka nokuphathisa unina umnikelo nokugcina imithetho yebandla yangeSabatha ngemigqibelo. uLungelo uthe akucela kubaholi bebandla ukuba avunyelwe ukuba agqokiswe kwentombazane noma kwenkosazane futhi aphinde ahlale namakhosazane ngoba useyiyo naye. Echaza-ke ngawakhe uthe nginovalo lokuvele ngiyohlala namakhosazane ngoba ngokubukeka kwami ngingumuntu wesilisa, abanye enkonzweni bazothi ngiyohlala namadoda ekubeni mina ngingaseyona indoda. Nabo ngiyazi bazobe bengibuka ngokweso, kodwa bakhohlwe ukuthi andenginalo ngale nkonzo kanye nokukhonza. Uchaza yena-ke uLungelo owazakhela udumo kuleli ngesikhathi evela ekhalela indoda yayimbhanqile ohlelweni lokusakazwa olubizwa ngokuthi Isiyajola 99 kuMoja Love. Uthe-ke uke wakhonza ethempelini langakubo eThulani, kodwa wagcina sekhonzela ekhaya ngenxa yokuthi ubehlaliswa nezinhlalisuthi ebuye imqaluze kabi. Eqhubeka-ke nokuchaza uthi angiyi ethempelini ngoba indawo yami angiboni, ngizizwa ngeqiwa uvalo olukhulu uma ngicabanga ngendlela ekungasuka ngayo izibhelu uma ngingabonakala ngisebandleni ngifake umfanekiswane wabesifazane ngoba amajaji angasukumela phezulu ngakhona. Ukhulumela-ke ibandla lakwaShembe ebuhleni uThokozane Mncwabi ucele ukuba axhunyaniswe naye uLungelo ukuze baludingide lolu daba. Ngaza kwethu ngifisa ukwazi ukuthi wena ucabangani ngempela ngalokhu. Ngabe abantu besilisa kumele bavunyelwe ukukhonza njengamakhosazane uma ngabe bona sebeziguqule ubulili babo, noma bona bezibona njengabantu besifazane? Ngabe nabo abesifazane bavunyelwe na ukuba bakhonze njengey'nhlalisuthi ebuhleni noma-ke enkonzweni yakwaShembe uma ngabe bona bezibona njengamadoda? Ngicela hlangana nama-comments ungitshela ukuthi wena ucabangani ngalolu daba. Ngiyabonga.